Siyabingelela ukubingelela ngobaba uDokotela babesizwe bojabulile. Mfana omuhle nje ngehla namhlanje sinomela lapha ndabuko ozokhangisa ngomsebenzi awenzayo esigodlweni sakhe. Sicela ukuthi ubingelele baba. Ngibingelele ngibonga ithuba kwi-channel kaBaba uDoc umavuso wavusa kunothe abanye amadoda kwandaba zalutho nowakho uzovuka. Siyabonga kakhulu. Namhlanje ziningi into efuna sikhulume ngazo. Ukwawathinta umsebenzi othi usafuna ukuthi uphinde ubachazele abantu uqubu lamadoda kanye nomkhulisa nduku ukuthi into eyodwa umehluko ukuthi uqubu luyikhombo ubufuna ukuthini lapho ukuchazela abantu. Doc ngizama ukubacacisela abantu ngoba abantu bayadideka ukhona athi umuntu yena ufuna uqubu lamadoda Imake uthi abantu bedida beyeka cha usho wena cha ngizama ukulalela kahle ukuthi bayekelani ndiwadida be uthi uqhube kanjani uqubu lamadoda kunomehluko phakathi koqubu lamadoda kodwa bayadideka abantu. Uqubu lamadoda sisuke sesikhuluma ngekhombo. Okay. Kusuke kuphelele yonke into la siklina khona sikukhulisele. Okay. Ikhombo leyo uqubu lamadoda. Okay. 2500. Bese kuzoba khona umkhulisa nduku. Mase nje umkhulisa nduku uzothatha ukuzokhulisa kuphela. Induku yakho ibe leyonto. Kunomehluko ke. Ungalali Yazangizeli uthi kubhaliswa nini ukhetho yiloko abantu abelungisela ukuchecka ukubhalisela ukuthi ukuvota last weekend suka khona bese kusuku lokugcina uyile angibhalisi mina kade ngangivota mangifika lapha kuyabonakala ukobhalisa uhele noshaba yakuthemba ngandi mashaba lo wasebuza ukuthi uyakuthemba yini ngani angimazi lo muntu mina angisho nje ngibuza uyakuthemba yini ukuthi akakunike iskipha yakona akakunike iskipha yakubonaka uyasiposa kama nazi iskipha yakusigqokile ngibuza akusona le action SA akusona se ngibuza ukuthi bayakuthemba yini hayi ngeke akuyona i-action SA ingathi iyayazi leyo ingathi ufuna ndiyikhipha ngale ulandikepha ngale ukuthi mina ngiqhubana noHeaven bashabe khona adeliver iskipha ngakuvulani inkatha hey lo muntu no udayisa iskipha zenhlangane office kubonakala ishuthi esigqokile uzofika esigqokile ngizombona ukuthi asigqoke. Your vote is a secret or it's not a secret? Kuba when inkathi azoyivota namhla your vote is a secret. I-secret yani. I-secret yani. Uphendula ukuthi your vote is a secret or it's no longer a secret. Akuyona i-secret ivote yami. Elenkatha nje straight. Uzonika inkatha. Elenkatha nje. Kuyi-what lane yini engadala ukuthi abantu bavotele inkatha ongayitshela bona njengamanje unikole ukuthi bathemba abaholi bakhona ngoba ngeke baze bavote bengabathemba abaholi bakhona ngoba phela kuvotela ohulumeni basekhaya uthemba umuntu wasekhaya yini enifuna ukubona yenzeke ewadini njengoba nifuna ukuvotela inkatha iwadi nje leli langasekhaya into eyokuqala esihleze esikhuluma ngayo uma singathola amandla ngoba thina sinenkinga yomgwaqo no onifuna umgaqo sifuna itiyela nje alikho itiyela ngake alikho imake uX nofakela itar road siufakela itar road nje ngoba sinako uma ngayithar road phelile sinako konke bese kuba iservice derival itar road igcina phi Kilmon from isuka phi from Creighton
nina Siphakathi. nifuna ukufaka itiyela kuphela Ufuna sifake itiyela bese kuza i-service delivery. washintsha ke umuntu Yabona ehele mashaba umuzwa la ukuthi No, i-DA ngebuva kwenzekani imaka siqale phansi ngifuna abantu bayezwa abantu basendulweni uthini kubona mebevotela inkatha bavotela umgaqo bavotela inkatha ukuthi ifaka umgaqo nje kuphela ukuthi hayi kuphela into oqala uthe wena kumina into oqala uma singaba nomgaqo nje itiyela into oqala leyo all right mase kwenzekeni bese kuza ke isilandeliseke ngama service delivery emphakathini ke kungabi khona into eyinkinga njenganamanzi uthe wena konke nawo sesiyakusavisa ke manje wena uyi-politician noma usupport inkatha sesiyase wena uyi-politician noma usupport inkatha ngiyi-politician hayi uthi usupport inkatha angisapotha ba asibuyelele emgaqweni ngifuna ukufaka u-X for umgaqo u-X for umgwaqo mangaqhamuka ibillionaire nakhela umgaqo ngavotela ba kufike nje ibillionaire nakhela umgaqo ngavotela ba still ifunakala umgwaqo uphinde futhi nawo uservice asilungise spelling uma ngafika ibillionaire infakela umgaqo ningavotela ba singavotela lona yona ibillionaire okushuthi ni sifuna umgwaqo thina vele nifuna umuntu namaphara nini nicuthela umgaqo hayi MK ifuna ithathe lapha nina ni wiki kakhulu nina kanjani cha thina sifuna itiyela thina ngasekhaya nina nizofakelwa yimini itiyela sizovotela wena ngenhliziyo phela uzolifaka ngenhliziyo ngeke ivotele esikhaliphoze uzolifaka ngenhliziyo mina khohlwane inkathi phumane ngithe ngifuna umgaqo nina uzofaka umgwaqo ngizonifakela umgaqo ngenhliziyo phela uma bus stop ngizofaka ama shelter sizowubona ngenhliziyo kuphela into engizoyenza mina ngizonakhela umgaqo ngenhliziyo sobona ngenhliziyo phumane ke indaba enenkathi fani indaba enkathi ngoba mina ngifuna umgaqo John Bush bengafika ibillionaire inakhela ngoba kahle nje mina mengijekeza I wish one day I could be poor yebo doc I wish one day ufuna ukwaphua just one day one day poor one day nje ngipha poor one day manje ngipoor one day kunokuba one day no one day Nayizolo bengiyiphua lena manje ngiphua I wish ngaba poor one day just one day vele kuyenzeka ukuthi ulala ungavuka uthi umuntu uziphumule Nayizolo bengiyiphua nangamhlanje ngiphua kuzona kuba one day ngihalela nje just one day okunokuthi ubaphua one way sibaningi kule nto poverty mina ngikhalela ukuthi ngeke ngibe nje poor one day kakusasa ngibe billionaire doc kahle inkatha sivotela ngoba siyithemba ubuholi bayo ukuthi buzosifakela umgaqo ngifuna umgaqo uma kuthiwa abawufaki uyeke umgaqo usufakiwe kholwani lo sekuvotiwe ke phela umgaqo usufakiwe sekuvotiwe cha noma kwakafaka umgaqo usufakiwe umgaqo usufakiwe noma ngabe ukakafaka umgaqo usufakiwe ngenhliziyo kholwani ukuthi umgaqo usufakiwe ngoba one day awube billionaire doc kungenzeka ukuthi uma uhamba usuke eSentokhawa uye eKilmon bese ucabanga uN3 bese kube ngathi uhamba N3 uku-N3 ispeed isinyuse hamba ngo-40 to 50 ku-N3 kuwukuthi unqena ukushintsha nje usunqena ukushintsha nje sinyusa ispeed lapho nyaweni kuwukuthi nje usunqena ukushintsha igiya nje kodwa hayi bu-40 hamba ngo-40 to 50 ungalishintsha igiya vele semakhaya usunqena ukushintsha nje kodwa unqena ukushintsha vele kodwa nje wena uku-N3 kahle N3 uku-N3 uMercedes lahamba kawo uMercedes amaphotholo abantu obaziyo wehlisa ispeed kubona uyababingelela uqhuqhu abantu obaziyo abakhe kule ndawo
Yabona nje mina ngihleza kubatshela abantu ukuthi I wish one day give me poor be poor one day. Manje ni poor one day. Akusapheli. uyazi no 2 days ngiyawucaba ngithi ngicela ukuba 2 days mina ngikhalela nje one day. hayibo Ngihleza ngibatshela abantu hey yabona nje ngibona nje amahotela kanje mina. I wish that one day I could be poor. I wish one day I could be poor. Angabukhona. Avela ngabukhona amahotela. Kuthi nje. Kodwa nje I just wish nje one day I could be poor. Hey, usona. Just one day you be poor. Mase kusaza hayi ngoba nezolo bengiphuwa nakuthange ayingiyazi one way nosuku olodwa kodwa ngomehlo. Kodwa ke sesiyazi ukuthi ke inkathi seningayivotela nje nifuna uyivotela. Kodwa umgaqo esofunayo. Awuyekeni umgaqo sini right emgaqweni. Uzofakwa wena. Umphakathi usu right. Awusonawo umphakathi umgaqo. Sebe right emgaqweni. Yazi ukuthi ngiyawubona nami ngenhliziyo. Ngenhliziyo. Ngokuthemba nje nokukholwa ukuthi umgaqo usukuyiwona. Umgaqo sowukhona. Inkathi abantu abahambe ngomningi bayo. Bayovota vele umgaqo sowukhona. Kusuka nje ewadini lenu namawadi amanye awakopele kunina nakude awakopele kunina ukuthi umgaqo sowukhona. Ukuthi kuvotelwa kanjani inkathi. Nina nje umsebenzi wenu ukuthi how to vote for inkathi. Noma ngaba uyona ke. Noma ngaba uyona ke kuvotwa kanjani enkathini. You put X uqale uthi uma usuphinde umise kanje. Ungawuphindi kabili. Uthi nina enkatheni ngafuna unisebenze le nto kuphela ke manje. Ngoba umgaqo sowukhona. Umgaqo usukhona. Ukuthi lama wadi amanye awenze lento eniyenzayo. Ngoba thina vele umgaqo useninawo. Mafuna ukudlula kuona. Njoba uzodlula kuona nomgaqo vele nabo sebenawo. Amanzi vese banawo. Vele abanawo. Ugesi vese banawo. Ama-toilet banawo ngokukholwa. Nokuyithaso ikhona. Ikhona imixhaso ngokukholwa ukuthi inkathi iyosenzeka. Phela nje bona abahlala ethembeni ukuthi sina sithembekile ningasithemba. Ngoba ngempela lapha ewadini ngaloko kudlala nje bebe ngayiniki inkathi 20 years. Ayikho into engeke ayikho into engeke izibe khona yonke into izoba khona even umphakathi ungashintsha. Kodwa nje bebe ngayinika just 20 years. iANC inikwe 30 years. Akube ake sibuke iANC inikiwe ku 30 years yangakwenza lokho. Ake kuvotelwe inkathi emawadini awu10 lapha. Just for 20 years. After 20 years kubuye kuzocomplain ukuthi wemadoda sesinivotele 20 years. Nenzeni? Akuyezwakala doke. Engeke ukhole benkathi abuzoxabana nawe. Ngani? Uzothi usandisela ithemba. Amathemba u4. Amathemba u4. Uwedwa lelikazi ngamathemba u4. Ephi YouTube channel kathi inkathi ayinikwa amathemba u4. Awu u4. What ne what? Amathemba u4. Amathemba u4 iminyaka e20. Bantu benkathi ngicela nisihlonile. This is not a joke. We are begging umphakathi ukuthi ake uniteste. Kulo 4 term esithi nizovotela 4 term. Nizowenzelani umphakathi? Kulo 4 term. Kufunakala kusho manje. Ukuthi uma nisinika lo 4 term sizokwenzana. Umgaqo sesiwakhile verse kodwa ngokukholwa. Sebevese umgaqo usukhona banankinga nomgaqo. Kodwa akuyiniki inkathi amathema abe u4. Akuyezwakala doke. iANC nekwamangaka phela u30 years. U30 years. Thina siyicelela ngathi ukuthi ke angabe ke u30. Awabe u20 amathema u4. Awabe u4. Akukho yena umuntu oshintshwa. Ushintshwelana ngakayiqedi. Uthi ushintshana ngakayiqedi. Phela amathema u4. Mesathe 3 shot down. Kusho ukuthi beyithatha manje neminyaka u50. Uqede na. Cha ufele esikhundleni. uNkulunkulu bengamthathanga nje. Cha umuntu nomuntu uzofela esikhundleni. Uzofela esikhundleni. Ufuze aqede ithemi yakhe. Ake siyibone inkathi ukuthi buholi benkathi sibhekise kunina le video. Ukuthi nje nako siyanicela ukuthi kumathema u4 ningashintshi. Aqhubeke nje.
kuphele kanjalo ngoba vele benza kahle umshintshi umuntu owenza kahle noma ngabe abenzi kahle amathema akapheli kodwa noma ngathuthu ufuna nathi item yakhe ayenzi kahle kodwa inamathema kanti ithemu leyisho asikhuluma ukuthi inkathi yenza kahle ayenzi kahle kodwa amathema awu4 ngoba naba laba banawu 30 naba benze kahle item is not related ukuthi wenzani iyodwa izegcileni item ake sibuke ukuthi inkathi izokwenza njani ukuthi siyanicela abaholi benkatha okuhloniphekileyo sizocela ukuthi nje nikezwe nje amathema abe u4 kuyiwadi ekubonakala ukuthi nalama wadi amanye awu10 akopele la ukuthi naku lela wadi lasemakhuzeni ake sivotele lenkatha yabo bangasho ukuthi inkathi bathi lenkathaba ke sivotele kulamathema u4 ngamabomu sibona ukuthi bazoceda u20 years bazobesebenzeni sibabekela u20 years isikale esihleke isikale nje leso sibabeke leso sifuna ukuthi kuzoshaya sebenzeni kodwa nje mina engikwaziyo u20 years wena umgaqo bese usukhona kodwa ngokuthemba umxhaso sekhona ngokukholwa ake siphele kulomsebenzi wamadoda uthi thatha amadoda amabili uhlukane nenhlupheko kodwa lento ayizona isithwalo idinga umuntu osenawo unkosikazi noma oseganiwe uthini umuntu yebo dog ngisaphinda ukugcizelela ukuthi amadoda amabili akhona kodwa adinga indoda eseyiganiwe amadoda nje amabili uphume ehluphekeni xhumana nobaba uMavuso ungifonele usho ukuthi kodwa manje sizokhuluma ngamadoda amabili ngeke ngayisho lento angifuni ukuthi ungifonele ukuthi ufuna ukufika kumina sivumelane sakhe appointment sithi mase sesixoxa sesikonke mase ufaka indaba yamadoda amabili uthi bengicela namadoda amabili mangenze ngifuna ukuthi lento yamadoda amabili ungifone uyikhuluma usase ekhaya ngoba ngifuna ukuthi mawuzoyikhuluma usase ekhaya nami ngengala ngibe sengibona ukuthi wena ngempela lento izokulungela yini ngoba ngesikhathi ukhuluma mina ngiyakudonsa ngifuna ukuze sizovumelana ukuthi amadoda amabili akufanele noma amadoda amabili akufanele kodwa ufone usase ekhaya usazosuka uze kubaba uMavuso ungajiki sowujika ngoba sowula eThekwini uthi ake ngidlule kubaba uMavuso kuba nginayo imali ngibheka ukuthi amadoda amabili ngeke ngiwathole okay umuntu amasela uyeka la 700 rand ukhona dog u700 rand umuthi nje owamasela udayisela amasela akudayisi unika amasela ngaso nje isitolo sengidayisa akukho la ngidayisa khona unika amasela ukuthi awantshontshe cha wena uthe umuthi onika amasela umuthi wamasela ukuthi manga tshontshe cha wena usungasho manje na kodwa uthe wena umuthi wamasela u700 rand ngisasho namanje umuthi wamasela awulandela amasela azawufica ukuthi ngoba ayawudinga angikhulumi nawe ukhuluma nomnikazi wezinto ezithathwa amasela angifunde umuthi wamasela ukhona 700 rand ngirong in mina la right uthini kumathe uthi awulande ngo700 amasela awulande kumina angawulanda angawulanda nana unazo izinto ezintshontshwayo lezi zinto ezintshotshile ziyatshotshwa futhi izela ntshotshele ibuzele intshotshile liyakhala lithi ha sekunamasela kule ndawo bekithi mina ngeke uyalugwinya lokuthi bekithi mina uthi awusekunamazela kule ndawo besagwinya athi utshotshele imbuzi kade eyifake ground esithibeni kuthiwa utshotshele imbuzi ngoba anaso isibase sembuzi nje kanti bayifake ground cha nalo isela leyamdika lomuthi okay ngoba lefuyile lezinto elejothe manje alifuni izitshotshwe lisafuna ukuthi uzozithenga lindi ibhayi sayidlula ezantshontsha seliyakhala lithi awu ngendawo sekunamasela amadoda besafuyiye isikhumbi nontshakazi wasiyekelana ukhona unontshakazi ukhona ngoba sengobuza ubuvela ukhona cha kuba ngobuza bayawuthatha abantu yimi kuba ngobuza nguzothini ubani phela musumphendula uwabe ngobuza ngibuza uthini ufuna ngezinjani ufuna ukungiphendula cha ngeze ukuthi ngingakuphenduli angizokhuluma nawe ungaphenduli phela
bengithi uthi hayi ngeke phela ngingaphenduli. Cha kodwa phela musu ngiphendula ke. Cha dok ngeke kuphendule. Bakuphokoda angikwazi ukuthi ngikhuluma nawe ungaphenduli. Kanti uzowenzani la mase kubuza ungaphenduli? No ngizophendula dok. Ukwazi ukukhuluma nawe ungiphendula. Wena ungasho ukuthi unontshakazi khona kodwa hayi ukuthi ngikuphendule ngibhekisele. Ungiphendula wrong. Uma ngiphendula wrong. Manje ngizakuphendula ngibhekisele kanjani? Siyawufuna lo ntshakazi uzothola kanjani? Kodwa ungangiphenduli. Ngisho ukuthi uzothola kanjani? Hayi uthi ngiyakhuluma uyaphendula. Mengikhuluma uthule. Ngoba la ukuthula kuyinkinga. Hayi ukwazi ukuthula ngikhuluma nawe. Awuhloniphi. Uyakhuluma umuntu omdala uthulile. Uyakhuluma umuntu omdala uyamphendula. Kanti phela ikwenziwe njani? Sitshela into ontshakazi. Ukhona unontshakazi ngisawuphethe ukhona unontshakazi. Unontshakazi ke nakhona akusona ke kodwa futhi isithwalo unontshakazi. Kodwa unontshakazi isigubhu. Sithatha endaweni nje yodwa ngeke futhi uzosithola. Kunento obufuna ukuyithinta mayelana nemfundo esekhaya nemfundo esesikoleni. Ubufuna ukuthini? Lapha yangifuna ukukhanyisa lapha ukuthi kukhona imfundo okuyimfundo yasesikoleni bese kuzoba khona imfundo kuyimfundo yasekhaya. Imfundo yasekhaya umehluko nemfundo yasesikoleni. Imfundo yasekhaya ihlanganisa konke, ihlanganisa kwala igcekeni. Bese kuhlanganisele nokwasendaweni abantu sokuphila. Yabuza. Imfundo yanike leyo yasekhaya iphinde idlulisele kwindawo. Ikususe ekhaya, ikuse esigodini sakho sakhele, ikuse kwindawo yonke. Usho ukuthi imfundo yasekhaya kusayasekhaya iphethe inhlonipho, iphethe ukuziphatha yonke into ngoba ikuhlanganisa konke imfundiso. Ukuthi ngabe ezinye ingane zibe yintombi zibe no 18 thothi saziphethe kahle. Yes, imfundiso yasekhaya. Izifaka ichashazi la imfundiso yasekhaya. Ijinga uthola umsebenzi futhi. Avele bengeve ifuna umsebenzi. Diploma certificate senkomo. Ubani ongayifuna inkomo? Cha phela ke ingane ifundisiwe. Umuzi uthi kunenkomo kulowa muzi. Ngeke uyithenga. Inkomo noma kodwa kuthiwa wamuzi. Kanti kunemizi sidayisa inkomo emakhaya. Cha ngifuna siyibhekele le mfundo yasemakhaya ukuthi siyababona ngempela abantwana bekhula bakhuliswa ngemfundo yasemakhaya. Yeah. Kunemfundo yasesikoleni. Esesikoleni okungcono ikunika isitifiketi esingazo ukuthola umsebenzi. Ngifuna le yasemakhaya ekunika isitifiketi sevirginity esingangeni kwi-CV. No, kusho ukuthi ke doki uma ngithi mina imfundo yasekhaya. Asibuyele la ku-certificate sevirginity ukuthi uhloliwe uyintombi. Yes. Imfundo yasemakhaya. Manje ke sizongena kwi-CV. Engithi sihamba kanje. Uma sikhuluma ngale yasekhaya asiyilahli nale yasesikoleni imfundo. Zima kanje. Ke nomajini umuntu okhuliswe ngemfundo aphinde futhi afunde nasesikoleni esekuhlanganise. Uyazi vele lisicafa kanjani uma uhlangana nalo? Ufuna lokuncenga. Kuyase kuseni ungenziwanga lutho. Ubofuna ukwenzani? Limili ayinimport lapha. Ubofuna ukwenzani ngantwana? Ayinixhunywa lapha. Uyakutshela futhi omunye athenza ke lento ufuna ukuyenza. Ukhathala ubudana. Uyabona ukhathala uma ungathungi. Yama ungathunga. Hayi uma ungathunga. Noma uthunga uyabona kuzodependa. Uyabona mawuthunga. Mawukuthi umuntu womshini. Phela uzokhotha ukodini. Ngabe ukhothanga. Hayi kodwa ngempela mawuthunga. Uma uthunga, akephe intaba kodwa uqala uyikhotha. Hayi ngeke mawuthunga. Ibese liqodi ngeke ngisho ngeke. Yabona makuthiwa umuntu vele kwa la bese sekufuna ukukhuluma ngabantu abangathunga abagugele. Ukhonike ngathungi abantu. Ukugele. Ngathungi njenhlanhla. Uyazi lo muntu akayini akathungi. Akathungi. Uyazi into abazana uma ayina ihlangana nawe. Ithi fika imibhadla wena ngesifuba ubuyihlebela luzingcini number yakho. Same time. No, isinima lesi sendoda yakhe siloku simshutha. Uyaphela lapho yaphuma lapha. Uthi baba ahe oshu. Baba ngengane ahe ngathi nesepho soku. Baba ahe. Ikhona ngane ethi ahe.
naye phela umuntu owayo yazi ukuthi uyashutha ngithathina uthi ngisebenza esipani engazi uhlaza yabona mbheke esipani into engeke ngize ngiyenze ile yokuthi hayi mina ngeke mina owami mina umuntu angihlukani naye mase sengize naye ebona celebrate ngisho ukuthi uyambona ayinile bese ngifaka into ethungiwe bese ngihambe mina ngiyoma lapha nginisho ukuthi uzonena nibekhaya nibekala no babi Ngimambe ngisanda ngithi ufake ijesi ngiphathele nibika nje ijesi ngizonike ngiyintombi zenu njengoba nesandla sikala ngasibona ukuthi silaphi ngokubeka babi kanti nizike ungadanga sibona uyashutha ikhamera iveze emhlanje ayivezi ngemuva la sithe khona isandla ayivezi sicela singene kangaka hayi ngeke osiniki nabo usitshele ukufundisa ingane ngathi yakude kakhulu ukufundisa ingane 062 3228297 umavuso wavusa emnotho abanye amadoda kwanda abazabuso nowakho ke umuzi uzovuka i-office le Action XL ivulwe phi ke laphi lapha kunena emakhuzeni lani le Action XL ayikho yasinayo nine ikipa kuphela ezilaphi cishe ngathi ugqoke so ubaba udokotela bawesizwa ujaba ufana umhleja ekhehlela umlomo siyabonga